Senzima emndenini wezingane ezine okusolwa ukuthi zibulawe uyise esigodini eGaphasha Silatuli eduze kwaseSikhukhune eLimpopo ngesonto ledlule. Izidumbu zalezi ngane ezineminyaka emaphakathi kwemithathu kanye neshagalolunye obudala zitholakala emahlathini ezinamanxeba okugwazwa. Uyise wazo oneminyaka ama-52 uboshiwe kwathi unina yena oneminyaka ama-30 wagcinwa endaweni ephephile. uSilva Monyela kanezingane zakhe ezine babehlala kuLindle emva kokubaleka emzini wakhe ngenxa yokuhlukumezeka okusolwa ukuthi wayekuthola kumnyeni wakhe. Ukubulawa kwalezi ngane kushaqise abaningi. uAdelo oneminyaka emithathu, uTsepo oneminyaka emihlanu, uJoyce oneminyaka eyisikhombisa kanye noKahleko oneminyaka eyishagalolunye bonke bagwaze babulawa. Kubuka ukuthi uyise walanda izingane esikoleni wazise ehlathini eliseduzane lapho enza khona lobugebengu bakhe obuhlasinisa umzimba. Omakhelwane bathi kwahlezi kunengxabano kulomuzi. Kubhlungu sicela uhulumeni asisize singcwabele izingane bese ithanda kakhulu futhi besilindele lukhulu kuzo besingacabangi ukuthi uyise wazo engenza into embi kanje. uMuthubejane uthi uMonyela wabika izikhathi eziningi estation samaphoyisa eMecklenburg ngokuhlukunyezwa omnyeni wakhe. Kodwa amaphoyisa athi akayobika estation samaphoyisa ePracticeer esiyibanga lingaphezulu kwamakhilomitha angama-60. Wayehlezi efika ekhala ethi umyeni wakhe uyamhlukumeza. Samncenga ukuba abuyele ekhaya ezohlala nathi. uSilva Monyela usethathwe wobeka endaweni ephephile. We have deployed our social workers this morning, especially at the school where the learners were attending school, to make sure that they assist them with psychosocial counseling. Uyise walezi ngane kulindele ukuthi avele enkantolo yeMantshi yaseMecklenburg ngoLesine.